Hi there, Sanibonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando Nes'thembu, episode 13. Mina ngasho ukuthi mangithi ungangithatha serious ngisuke ngisho njalo. Nakule video ke ilalele kodwa yazi ukuthi hawu siyidlalela abantu bayidlalela. Kwenzekile ke Mseleku ayikho serious le video. Kwenzekile Mseleku wafika ke kwi-secret location le bebehlelelo Khumalo esabona lapha ya kwi-anniversary eshuma Khumalo ukuthi isipho abapha sona ukuthi beyongcebeleka. Isithembu. Ngiyabona nokubabaza isithembu. Esikhathini sokuthi nje banika uthuba lokuncebeleka kuthethwa amacala. Walithala idombolo Umamtolo. Abangamanzi Umamtolo ke ngizobaveza. Yey, walithala Umamtolo idombolo. Nimbonile Mseleku ubekhalaza lo Umamtolo umlume kangaki nje engenzanga lutho ngoba phela yonke lento eqaliwe akazi lutho Umamtolo. Yonke leyo ukuthi kunezethembiso ezephuliwe seze wafika u20 years ingane azikho 20 azakafika i20 nemshado beyayimiswe kuphinde kuthiwa aqhubekwe ngoba uma cele wayengazifuni isithembu into esitshelo Mseleku. But ke umuntu obuka ishow ebenamehlo abukhali uyabona kahle ukuthi uma Khumalo kuphela kumakhosikazi kaMseleku ukuthi understand isithembu lokubukeka sengathi yena uright ngazo zonke izinto ezishiwo Mseleku uyayibona. Macele isithembu wayengasithandi, umayeni wayengasithandi, uMangwabe wamkhohlisa ngokuthi uzoba unkosikazi wokugcina. Manje ke uMacele uyabala ukuthi ziningi izethembiso eziphuliwe. Baba Mseleku nje ukhethile ukuthi ku-season 6 uzokhala. Waqala ke wakhala. Mayesekhala ke le nduku yakhe beyifaka emlonyeni Umamtolo ke lo. Kusha abantu. Nakhona lapho ukuthi sifike ukuthi induku Umamtolo kungenxa yokuthi silindile silinda kusukela nje ngalesa sikhathi iqala indaba kaNumber 5 ukuthi uNumber 5 uyeza hayi ku season 6 yabaphezulu indaba yokuthi uzovela uNumber 5. So mase kuzovela uNumber 5 ku season 6 kwathiwa lo obeku season 5 bamdampile sekukhona omusha Umamtolo. Baqalaza abantu bathi hayibo uphi Umamtolo. Wafika nenduku uMseleku entsha elobe ikhomba phezulu esikhomba ngayo. Wasethi kuMseleku ukhona Umamtolo waseThekwini. Basebenza abantu abahle bayo ku social media. Nangu phela Umamtolo ukhona. Ngoba phela into entsha yini induku. Manje ke mina ke fixing ngoba ngiyidlalela ke nabantu bami abathanda ukudlala ngithi Umamtolo uthole kanzima vele baba Mseleku akhale ayilume le nduku. Akhale Ambayini book episode 13 nizobona induku ayisuka emlonyeni mayisekhala ebheke phansi faka induku emlonyeni azayibambe ngizandla zombini Umamtolo akenzanga lutho akazi azaphulize ethembiso yena ufikile nje sekushubile. Nathi ayikho into esingayenza sithule siyabuka ngoba phela yonke into esiyibukayo yiba abayivezayo yiba abakhetha ukixoxa ngendlela abaxoxa ngayo abasingasikhetheli ukuthi sireacta kanjani. Enginqabayo yileyo ngahloniphani ayi abanye benivela bane drama shame. Umseleku ufike yena namakhosikazi akhe sewu4 ku TV. Wasitshela ukuthi uMusa Mseleku ushada amakhosikazi awu4. Angicabangi kodwa umuntu ohlakaniphileke ngoba mhlambe iyona ncaze lezoba ngcono. Umuntu ohlakaniphile naye nje onempilo yakhe le kude noma kuphi engaba neseluleko sokuthi uMseleku akashiye lo nkosikazi ethathe lo nkosikazi. Kade wawungekho iqala yonke into. Phela bewungekho akafika ngesesho ukuthi asiqalisanga ekuqaleni
ufike sewumseleko oyi-polygamist onamakhosikazi awu-4.